Ungikhuluma ngokuthi behind the scenes wakwaboshwa for 8 years. Yeah, bafunginga. Uboshwe kanjani? Buwenzeni? Uboshwa kwami labafo umfethu engangihlala naye wafika wahamba wenza icala waqhakeza imoto yomuntu wathatha amafoni, laptop, wafika lezi zinto wayibeka kumina ngilele yabo esahambile sawubhema yabo. Kanti umnikazi walezi zinto uyamlandela uyabona ukuthi lapho la akaphelela khona yabo. Shuthi mayibuya umnikazi ebona izinto zakhe ezisalela kumina ebuye sebuya namaphoyisa. Amaphoyisa mayefika afica mina nginaleli laptop nalamafoni alo muntu duze nami besikhwameni salomfethu. Angabe ngathi mangiwachazela kwathiwa vele ngihlala emgwaqeni nakuqamba manga yabo ngangiqoqwa-ke nalezi zinto ngavulela icala le-car breaking yabo. Uthe mangifika enkantolo kwathiwa sekuthethiwe icala kwathiwa semaningi amacala anjengalawa enzekayo kule nyanga kwenzekela amacala more than 9 house breaking abantu balahlekelwa izinto zabo very important yabo. So ngigcina sengithola isigwebo sikango-8 years ngahlala ejele ngekho umuntu ongisayinelayo. Ngathi mase kufika isikhathi sokuthi ngiphumeke vele nasejele khona yonga kodwa bengayibhemi-ke ejele yabo ngezimo zokuthi ama-prize akhona awafani nawala eminyanga yabo. Okay, imali. Uma uboshwa-ke for i-car breaking ubuqala ukuboshwa? Ngathini bafo ngiye ngaboshwa mhlawumbe before ngisayishayela i-shoplifting ngasekhaya e-Richards Bay yabo. Ushaya nje woshwa isikhathi singanani? Lapho bengingasho nje bengihlala mhlawumbe inyanga ngiphume yabo ngihlala 18 months ngiphume kodwa begweya kancane kodwa nje isikole safike sangisinda nje lesi sika-8 years esekuyisona esakwazi ukuthi ngigcine sengishintsha umqondo ukuthi no yazini umuntu njengomngane nje angimsuse eduze kwami yabona. Abantu futhi engiba-close nabo kumele ngibabheke ukuthi abantu abakanjani ngoba uyagcina ungena enkingeni ngenxa yokuthi uyo mngani wakhe yabo. Uthothi umngane wakho uyafika ufihla into akayitshontshile empahleni zakho wena awazi yabo. Gcineni uyahamba la mgwaqeni useshe amaphoyisa gcine sekuthola nento eyicala usuyaboshwa ugcine uhlala isigwebo bengamele uhlale ngenxa yani uthathe wena umngani wakho wamsondeza eduze kwakho. Okay, lekusuwayi ngomuntu nje oyiphilela ngedwa nawe futhi ngigada nabe imoto sigade imoto lapho kuphelele lapho ngisuke ngithathe yami indlela ngihambela. Okay, uma ufika ejele bekugwebele for 8 months iwunga khona imalini? Iwunga ejele bafo qala 100 rand. Mancane. Uthi unge imalini ejele? Ejele iwunga i-100 rand bafo yabo. La ngaphandle imalini? La ngaphandle bafo kuyadepend ukuthi ufunani yabo. Okay. Khona ya 50 rand khona ka 100 rand yabo. Dependa ngawo ukuthi ubhema sidakamizwa sengaphela. So ejele le ya 100 rand la ngaphandle imalini? Yabo le sithenga ngo-50 rand nala mnyanga ejele uyithola ngo-100 rand. 100 rand, okay. Le 100 rand la mnyanga ejele uyithola ngo-200 rand. Ama-price ashiyana kanjalo. Uyiwa times 2. Ngoba phela ejele kusuke kunzima ngithi nayo ukuthi uma ngesikhathi ngena kuyena ngena kanzima yabo. Manje uma ungena wena wayo ukhetha ukuyeka uyeka kanjani u-Arosa usekhona? Cha bafunga yabo ejele kahle kahle uyeka kanjani bapho kusuke kuphoqa ukuthi uyeke ngoba kahle abantu ababheme ungejele bafo banama-visits yabo. Abantu abanabazali abantu ababonwayo ngama-weekend like njengoba mina ngangisebhantsheni yabo. Ngamasonto ngithi bafika abazali abanye bebone bevisithwe. So mina njengomuntu owangenalo ivisit owangenabani yabo ngayitshela ukuthi ngcono ngishiye phansi ngidlela ukudla kwejele ngibhemele ogwayi uma ngiwutholile kubafowethu laba engibesinokubonana nabo la eminyaka bengibhemisele ogwayi ngilalela khona kuba nzima ukuyiyeka ngegazi. Ubuhlungu hayi ukuthi kumnandi bafo yabo ngoba mhlawumbe uma uzoyiyeka nje ngegazi mhlawumbe umuzi ejele uyayithatha inyanga yonke ukuyipheni ungadli uthi uyadla kuyabuya until kuze kuphele mhlawumbe for 30 days kwenzeka leyo nto emva kalokho ube right. Kodwa once futhi waphuma la mnyango into yokuqala uyicabanga ngoba vele phela usuke uyiyeke ejele ngoba kuphoqa isimo akusiyo into esuke ngaphakathi kuwe ukuthi njengamanje i-drugs ngiyaliyeka. Okay, 8 years ungayibhemi unga. Yeah. Waphuma after 8 years. Inamba ujoyina ke jele inamba.
Namba bafaka cha, inamba bafaka ngijoyinanga. Wow, impatha nje. Yeah. Impatha babehlukumeza kuthiwa isahlukumeza impatha. Hayi angathini bavuka kahle anginjalo yabo. Kahle etshela wena ozenza ukuthi uhlukumezeke bafu yabo. Okay. Hayi ukuthi mhlawumbe ungasisisebenzi uyahlushwa kanjani cha. Kuya ngebehavior yakho ngoba phela into enkinga abafethu uyafika ejele uyiphakamisa inombolo uyahlala mhlawumbe leyo nyanga usubona ukuthi abafuthi bakujwayele wena manje bakupha yonke into siyaqala usubagibela ekhanda usubathatha kancane yabo begcina sebekukhombisa-ke nabo ukuthi okay mfethu kahle kathi thina mfethu besikwenza besitshela ukuthi umuntu wena siyabona ukuthi kahle kahle umuntu obheva kanjani gcine manje sebekubhevisa ngenye indlela yabo kungathi manje uyahlukumezeka kanti wena uyifake enkingeni. Okay. Shuthi siyabona respect. Waphuma ke ejele. Uphuma ejele into oqala uyenzile after 8 years. Yabo bafu. Bafunge ngikhohlise bapho ngesimo sokuthi hlala la emgwaqeni bafunge ngiqamba manga kukho engikwenzile yabo. Kodwa ngikukhethile ngikhetha ukuthi nje abangane babhejanga basuse eduze kwami ngiqhubekele nempilo ngoba manje ngaye ekhaya futhi ngabuya ngabona ukuthi vele kusenje ngoba futhi ngashiya kunjalo ekhaya nebehavior futhi yomphakathi still kusenje ngoba ngazi yabo ngaphinde ngayibuyela njengoba ngihlala la eThekwini. So into oqala wayibhema umejele yini? Yabo nje mangaphosisi into oqala ngayibhema ngaqala ngayitsango ngayibhemela yona nje yabo. Ngaphinde ngabuyela-ke ngenxa yokuthi ngithe ngibuya ngahlala nomfethu vele obeyibhema yabo. Nami vele enhliziyweni yami ngangabi ukuthi njengoba sengiboshiwe mhlawumbe ihunga sengiyayishiya phansi yabo. Ngangishiso ukuthi vele ngoba ngiboshiwe ngaqhubeka ngabhema njengoba namanje ngisayibhemela nje mfethu. Oh, shuthi kahle kahle namanje usangawazi uyiyeka. Uhlala for 30 days. Wenze show to a year. Usangayeka. Lapho wayeka ejele. Yeah, mfethu ngisengakwazi ukuyeka mina ihunga bafethu long mangizothola ama-medication nawo bapho ngoba akhona kuwukuthi la eThekwini aphuza ukuthi ngoba nasembile kukhona i-methadone ephuzwa khona kodwa manje ulandela i-process yakhona kuqala before uyiphuze yabo. Okay. Mangase mina sikwena ngizokuthengela ama-methadone bese ngiyakuthatha ngikubuyisele ekhaya. Uwaphuza ukini ngoba uma uphuza la eThekwini uzophinda ulingeke futhi. Yeah, bafo hayi lokho mfethu hayi akusinto enkinga ngakwazi ukwenza lokho bafo. Iphuza kangakanani i-methadone ihamba kanjani? Methadone bafo mayiphuma namaphilisi akhona. Uyaphuza nje njalo kuseni uyavusha isivalo. Sengisho ukuthi moyithengile ihlale kusasinganani eyodwa nje ukuthi ngikwazi ukubona ukuthi mangahe ngifana ngathenga. Cha bafo into engayisho mina noma ngakaze ngiphuze bafo yabo kodwa ibhodlela layo linganga ashiyana yabo. Khona lipo yabona amabhodlela omkhulu umkhuhlane yabona iso. Enye uyayithola ngako mhlawumbe enye libe ngaphansi kwalelo yabo. Kahlathi kushiyana ama-price khona 8 mg khona 5 mg yabo. Kushiyana kanjalo ukuthi wena kahle kahle uzo-afforda yiphi yabo ngoba nje i-start sakhona mangaphosisi ngicela ibhodlela leli encane lu-250 yabo. Okay. Amaphilisi akhona futhi nawo-ke ane-price yawo noma ngakaze ngiwathenga kodwa nje ibhodlela enginenhlungu ngaleli ekuthiwa lu-250 manje wena bayithengela wena. Base ngikuthengele angeke yini uwadayise? Hayi bafuna ngeke ngiwadayise ngoba vele kahle kahle mfethu nami ngikuleyo mqondo ukuthi cha iwonga ngicabanga ukuyishiya phansi bafuka ukuthi ngoba amandla bengakawatholi ukuthi ngithole imali ukuthi ngiyithengele i-methadone. Okay. Singakuthengela-ke i-medication yoye ubhema ekhaya khona abanye manje. Ekhaya njengamanje khona usisi wami wenzani yena? Nengane zakhe eziwu-2 uyasebenza usebenza egaraji. Okay. Ukhesha khona. Osho ikhaya likhona ekhaya? Ngathini bafuni noma ikhaya likhona kodwa akukhona ekhaya exactly. Kahle kahle mina nosisi wami singabantu esikhulele ey'hlotsheni bafo yabo. Yabo abazali bethu bashiye nje singanayo mhlawumbe ngathini umuzi nje ukuthi la
isayithe yasekhaya yabo singabantu esikhulele ehlobeni so manje noma ngiya khona iyona into ebuye ngenza ukuthi ngicela sengihlala emgwaqweni ngoba phethu uyazi uma uhlala ehlotsheni khona lamagama phethu agcine seqhamuka emaceleni yabo angabekezeleki yabo doesn't match ukuthi mhlawumbe uthothi mhlawumbe impahla zokugqoka mhlawumbe ze kunomehluko egcekeni ekhaya ukuthi hayi mina nginomama phela wena unamama yabo loo nto ngayithatha ngayibishiye ngayibeka emuva ukuthi hayi anginendaba nempahla mina ngizomukela engikuthengele usisi wami mayithole lawo masente ngaleso sikhathi yabo so into ebuye ibe nepheni ukuthi sisixabana sodwa singamagenge yabo gcina omunye sekhipha igama lokuthi phela khona kini la yabo ilawo magama ngigcine sengenza ukuthi ngimuve on ngihlalele emgwaqeni yabo ngoba manje kubuhlungu uma uzotshela omunye umuntu ukuthi wena khona kini la yabo but I think manje sizofanele lo nto le uyizibe yabo ngoba izo izinto ezizokwenza ubuyele emuva lezo yeah yikho ngithi bafo sometimes izinto ekanjalo khona ongakwazi ukuziba bafo khona ongeke ukwazi ukuziba yabo afuna ubezele phela kuthi abona sejele wakwazi ubezela yeah khona lapho kanjalo uzoshintsha impilo yakho abantu ukukhohle kuwona ngoba khumbula uzofika kule situation ufike nentombazane ekubhemise ungazi uzoboshwa uboshwe ngomngane wafaka kunezi impahla entshontshe ungazi wena yabo so yabo uzogcina ulandela abantu ugcina futhi ungayanga ndawo so vele cela usuku ufuna ubezele wazi usikele so impilo yakho yamanje ayiyeki wonga uba grand bese usugrand ke uyakwazi ukuthi ungenza something so if ingathiwa sekhatha sakusakini yini esingakwenzela yona ukuthi ukwazi mhlawumbe uyidayisa uthola imali ukuthi phela ungafika uhlale remember labantu laba basacabanga ukuthi wena usayisiboshwa basacabanga ngewunga so nabo bafuna ukubona wenza izinto ezinhle ushintsha kuze babone hayi nomphakathi ubone hayi lo muntu lo userious ngempilo yakhe bafumena nje bethi into engakwazi ukuyenza mhlawumbe ngathiwa ngiyafika ngasekhaya ngono ngavula mhlawumbe noma itafula edrobheni ngidayise lo ma-aphula yabo leyo nto nje ithengwa abantu lakho tamatisi anyanisi yabo ngibe nganje ukuthi nginetafula lami engazi ukuthi njalo kuseni ngiyavuka ngiyagibela edrobheni ngiyovula itafula lami manje inkinga itafula yatholakala itafula inzimanyana ukuthola itafula ngathini bapho yabo la eThekwini akufani la ngale bheke ukuthi monitafula mhlawumbe la qhamuka umetro ya khona amatafula akhona anama-permit yabo kodwa yakwazi ukuyivulela lakho nje mfethu owaziyo ukuthi njengoba usukubona ngidlaliwe nje la eThekwini yabo ngale pheya ngithi is different amaphoyisa amasipala yabo awafani la kametro lana ukuthi mhlawumbe usuzofika uthathele impahla yakho yabo ngale nje banginika incwadi lokhuzana incwadi ukuthi ukwazi ukuthi uyofuna itafula uma befikile ngalelo langa mhlawumbe futhi phinde thathe mhlawumbe almost mhlawumbe unyaka bephinde bebuye yabo mangathi ukuthi nje wena awulakhile leli tafula close le ndawo kamasipala ne-office lamasipala ungale rank haya bananga akube kusinkinga enkulu phela uconnection wakhona ngoba phela ngikhulele khona ngeke ngihlule ukuthi okay nasi isitati semali sengisolile sokuthi ngivule itafula lami masengya ngeke ngihlule ukuthola indawo yokubeka itafula yabo ukuthi isitati ke nje enganayo yabo kodwa mangaba khona futhi umuntu obaseduze kwami ukuthi kuse la imali start bafo wami awenza into enomqondo mhlawumbe ngokucabanga imali my start ngokucabanga wakho nje moyicabangela bafumana start mfethu mangengiqamba manga 8,000 ngeke liphele bafo from the start 1,000 ngeke liphele mfethu ngengiqamba manga yabo okay my brother ngizokuthembisa wena mina because ngiyazi uzokuthola lapho sengikufuna ngizokuthola usho kahle le video le izoba no part 2 okay la sokuthatha khona sami nasekini kodwa yofaka kuqala sekuthathe sokugeza ube right ube ichama ushaye ukunde kamnandi yabo ubangele ukuze uma ufika la kini bakubone ukuthi indoda iyayinhle manje yabo bese kodwa overspell soqala first ekudokotela ke sithole le mithi le edingakalayo bese futhi hlala nosisi wakho bale hlala nosisi wakho ukuze simhlangane naye phansi simchazele sisters umfowethu umisela ngokushintsha la sicela ukuthi umgade
ukuze nazo kuqapha ukuze uma uwedwa yesu ngashintsha kodwa futhi yamfuna umuntu ozophila akukhumbuze useyi khumbula amaphilisi phela yabo utshwala yaphuza okay ku-right kakhulu ungaphuzi utshwala yabo ukuze sazi solve problem eyodwa no sizokwenza njalo sizokusiza sizokusiza sathemba ukuthi-ke nawe uzoya ngempela kubhemile ngabethu angizoyenga bafowami bafo uma kukhona nje izinto zokuthi sothe out le pheni lena bafayi ngingashiya phansi bafo ushiye phansi uhambe uzenzela ibhizinisi lakho bakhona sesibaqalisile amabhizinisi abo yabo sizoloko sihambe soba-check-a futhi nawe ukuthi bahamba kanjani nawe sofika-ke lilanga mase sesenzela ibhizinisi lakho siku-check-e futhi nawe uhamba kanjani ukuze sitshengise abantu emhlabeni ukuthi if sonke singabambana sisizana kuningi singanqoba okwenzakalayo singayekeleli izinto government kuphela nathi nje singabantu singakwazi ukuthi sisizane sisodwa ngoba ugovernment naye uyazama aphinde futhi kube khona ne-corruption yabo so ugcina sikhombana sodwa so nathi if sikhona indlela asisizane sisodwa so ngicela uceleke la kwi-video umuntu ongakwazi ukuthi enze something ukuthi azame ukuthi if whatever afuna ukusiza ngakho mhlawumbe ngacontributor if ufuna ukucontributor okanye ngaciphaza inkinobho lapho ujoin button kube khona akucontributayo ukuze sikwazi ukusisiza wena nabanye abantu cela nje ubacela abantu ukuthi cha cela nje ni subscribe cela kungabi khona ama-donations eninawo nokwazi ukuthi nisidonate bafethu ngiyayicelela bafethu umfana oyihlalela emgwaqeni onganabazali ngicela bafethu onothando lokuthi ngisapothe engiphe leyo donation esuka kuyena noma ubani bafethu angikhethile ukuthi ungipha noma yini bafethu nami ngumuntu ofuna ukushintsha impilo manje sengikhathele ukuhlala emgwaqeni ngiyabonga bafethu siyabonga kakhulu ukuthi nibuke le video le siyacela bafethu nisupporte le channel le ngokusubscribe ni-like le video bese niyayishare ukuze nabanye abantu bayibone umfowethu cha somsiza kodwa nawe singajabula if khona ongakufaka ukuze sikwazi ukuthi simsize ngento ethe daqa yabo because kusuke eThekwini e-Richards Bay ithethe leyo so siyabonga kakhulu bafethu ngesupport uma ufike la kule video la njengamanje usho ukuthi usupporte kakhulu and siyabonga kakhulu asiphinde futhi sihlala okuzayo RTV1 lo Nelo Dalesi igama lakho my brother ubongani Mtshali from Richards Bay ubongani Mtshali from Richards Bay ake nje see next time stay blessed.